ezwini lenkosi nawe veze ubuhle awumunyana ake wenze sezandla zakho. The devil is a liar. Usathane wenze iphutha wabudedela wazonyathela kule tente. Allow me to introduce to you umvangeli uPastor Mbali. Uyagcina namhlanje. Glory to Jesus. Uyagcina namhlanje. Siyamvalelisa namhlanje. Thank you Jesus. Wenza njani namhlanje? Uyahamba ubuyele King Ross. Ngicela kule supper, last supper, uke uzinikele ukulalela uThixo ukuthi uthini ngempilo yakho. Thank you Jesus. Yes Lord. Ukhona phakathi kwethu. Ngicela simamukele. We lay our crown izandla zethu sonke sithandaze our crown. Ekameni lenkosi uJesu waseNazarethe hlaleni impilo yethu nathi siyayinikela esandleni sakho esinamandla. Baba thina Nkosi moya ukhwele thina sibamba umthetho wey'ngubo zakho. Baba wethu namandla usuku nempheko sisinika wena njengoThixo. Ufanele ukubongwa, ufanele ukudunyiswa. Sithi bayethe ngonyama. Thank you Jesus. Ufanele ukukhosina kwewangeka wasifela thina. Ufanele
abantu abasha ku-Sunday school egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Walama thanini wafa. Wafa Jesu. Wafa Satani. Hallelujah. Sambela levuselelweni. Athi mama uhamba nabani? Ngoba mina ngihamba noJesu. Abengiyaza ukuthi ibe yini kodwa yamdonsa ethi mawube serious. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Bathandekayo, sizawukhuluma ngokubuya kukaJesu. uJesu uyabuya, second coming. Kune first coming, kune second coming. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake sithi nje uNkulunkulu kufanele simazise ngendlela zonke. Inkosi yami. Uma singeke simazise uJesu efile ebuya wavuka, yonke lento siyenzayo yindlalo. Amen. Sizobhadala kuNkulunkulu. Inkosi yami. Isikweleti sesokungakhulumi imishini esithunyiwe njengabathunywa bakaNkulunkulu. Mayibonge Nkosi uJesu. Ngiyacela ke bathandekazi singene khona kulo mcimbi lo umde kakhulu ngeke bathandekayo into engayifundisa inyanga yonke nomnyaka ungawufundisa. Amen. Yahlukahlukene ngey'nhlelo. I-first coming ukufika kukaJesu emhlabeni, labanye bathi ufike ngesikhathi sikaMariya. Amen. Mina ngithi ufike ngesikhathi sikaMelkizedeki. Amen. uJesu akaqalanga ukubonakala ngesikhathi esisiswini. Hallelujah. Inkosi yami. Kodwa wabonakala emihleni ka-Enoku, emihleni ka-Abraham. Glory to Jesus. Uphindile uJesu wabonakala emlilweni. Bekunabafana abangu-4, uDaniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Kulaba bathathu bathathwa bafaka emlilweni. Lithi iBhayibheli uma bengena emlilweni wakunesigqibo abasithathayo sokuthi namhlanje kuyakwazeka. Thanda leli gama lithi kuyakwazeka. Inkosi yami. Ukuthi ngumuphi uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Noma singafa, lesibili engilithandayo elithi noma singafa kuyakwazeka ukuthi sange sakoma. uNkulunkulu waseBhabhiloni
lithi wathandaza kodwa kwafika impendulo ngosuku lwama-24 21. Ingelosi iyamshukumisa ithi kuye makahle. Haleluya. Ngosuku lika-21 ufuna into eyenza usukuma izulu lwela igama likaYesu. Nkosi yami. iBhayibhile lithi awubasha umlilo emva kokuba ekhulume nenkosi ubasiwe okokuqala. Awuphindaphinda kasikhenke kasikhombisa
Ningaphithizela ngifuna ukuphithizela. Yashayana ngempama enoJesu uwekhaza. Sanibonani ekhaya. Amen. Jesus. Ubuhlungu ukufundisa komvangeli hawo Nkosi yami. Amen Jesu. Sincede Nkosi. Hallelujah. iBhayibheli ithi uJesu wabonakala emlilweni. Ngicela siyeke le ndaba. Hallelujah. Ifuna ungifaka kwenye into. Nami ngiyazilungisa phela ukuthi nami ngikhona ukuthithi. Bakhona abantu. Second coming, first coming, uJesu ufikile esesikhwini somuntu. Uma sikhuluma ngalezi ndawo engizibalayo, amen. Isikhathi sikaMelkizedeki wayefika esesikhwini soNkulunkulu engumoya. Ufike esesikhwini soNkulunkulu engumoya ngesikhathi. Hallelujah, efika emlilweni kuthiwa wafundisa siyafana. Incwadi une first going kaJesu ebuyela ezulwini
ukuhamba kwakhe. John chapter 14 verses 1 to 14. Acts chapter 1 verses 6 to 11. Ukhuluma ephakathi kwabafundi bakhe uyabayala abese uyasuka uyahamba. Uthanginishiyi nodwa. Ngiyacela kuBaba akuthumelele umthetheleli ongumoya oyingcwele. Hallelujah. Jesus. Kubese kuba khona izinto azikhulumayo athi ndiyonilungisela indawo. John chapter 14. Ngiyeka ngiya kuBaba ngiyonilungisela indawo. John chapter 14. Siyafana. Then just uyafundisa. Matthew chapter 24. Ufundisa ye second coming. Akangena suka uye, but kufanele kube khona izinto ezichaza ukubuya kwakhe. Hallelujah. Yilelo sithi signs zokubuya kukaJesu. Siyabona? Lana sine signs, emva kwe signs false prophets. Emva kwe false prophets the spirit of prostitute. Emva kwe spirit of prostitute ngudrago and its number 666. Emva kwe drago I great tribulation. Emva kwe great tribulation the last world war, the war of Armageddon. Impilo yokugcina izawustotshwa yi-rapture. Izawustotshwa yi-rapture. Then after i-rapture kukhululwa u-Antichrist. Uzawukhona uku-operator u-Antichrist. Then after u-Antichrist ureleaswa uSathana ejele. uSathana uzaba phezu komhlaba for 1,000 years. Siyabona? Ngicela-ke njengoba ngibekile so uyabuka na ukuthi sikwesiphi isikhathi ya kuse-early kakhulu. Sekunamba 3, the spirit of prostitute. Siyafana bathandekayo, siyafana bangcwele. Hallelujah. Jesus. Libhayibhile liyayireveala la kule ncwadi ye-Revelation chapter 17 from verse 1. Ikhuluma ngendaba yenkosi. Hallelujah. Ezizamhlangana. Ithi-ke ezimbili zazo azikahlangani ziyeza. Enye yazo izawuphezuka. La sinalento athi yijinto GNU. le athi G5 Okay. ikhuluma ngeenkosi esihlangana. Lapha kuneenkosi ukhulunywa ngamazwe kahle kahle. Aphethe ingcebo yomhlaba phakathi kwalowo mazwe neSouth Africa ikhona. Kukhona iRussia, kukhona iChina, kukhona iKorea, kukhona yini zibize nyazazi neBrazil. Esingekangeni iUSA. Ile kukhulunywa ngayo ekuthiwa izawungena kodwa izawuphinda iphume. Siyafana bathandekayo. So uma sikhuluma ngalezi zinto ngicela ufunde ngabobangcwele fundana kwi-Revelation chapter 17. Revelation chapter 17 from verse 1. Ncwadi eSamuel ayisheshe. Lokho kunye sakuyeka kancane bangcwele ngoba kuningi ngeke ngikhona ukufundisa namhlanje. Uma sikhuluma nge-science zodwana, i-science sikhuluma ngokufa. Izigulo ezingalapheki, ukuvukelana kwezizwe, abantwana
wavikela oyise nonina babo. Amadoda alala nabantwana babo. Si-signs lezo. Siyafana? Nezifo ezingalaphekiyo ziningi zigcwele umhlaba necorona. Ibigcina yona isehlukanisa umprofeti wamanga. Because isikhathi somprofeti wamanga singene ngesikhathi lapho kwakusithiwa khona hamba lokhupha imali zenu emabhenke ngobizwe izawuthathwa nguNkulunkulu ye 2000. Angithi labanye badonsa imali zabo vele. Kwakukaleka the spirit of false prophet. Hallelujah. Yaqhubeka bangena boBhoro, bangena boBushiri, bangena nalabafisa abanye amagudwana nenotshani nenyoka namadumu. Hallelujah. Sibonile lento kanti mina sikhuluma amanga kanti baprofeti bamanga bangena bonke bashumayela noThuli Joshua waze wabhayisa naye ngoba wayefuna iwonga lomhlaba wonke ukuthi umprofeti oyinganga phezu komhlaba wathi uJehova uza istop icorona emva kwamalanga ungathi if not inyanga. Amen. Ahamba amalanga phela adlula wabuya uThuli Joshua wathi ungayindweni udlale ngayo. Wathi uNkulunkulu umoya oyingcwele uhlale ngayo. Lithi ke la iBhayibhile usungaqambamanga ngomoya oyingcwele. Oqambamanga ngomoya oyingcwele akayikujona. We don't care when it comes to swing that into. I told them. uJehova akakhathali noma wasiphi isikhundla. Izwi lakhe ulihloniphe ukwetha igama lakhe. Hallelujah. Nkosi yami. Izwi lakhe lelona lihloniphile ukwenza igama lakhe. Ngoba abaningi abenza izinto ngegama lakhe abanegama kodwa into ayigadile lilizwi lakhe ungaqambamanga ngezwi lakhe. Ngoba izwi lakhe liyadala, izwi lakhe linguye. Hallelujah. Angamxolela ukuthi uqambamanga ngegama lakhe ngoba amagama maninzi emhlabeni. Siyathiyana bakhona Jesus nala emhlabeni. Angithi you come to Brazil uyamfumana uJesus. Ukhona umfana wayedlala ibhola lapha kwakuthiwa nguJesus. Animazi kanti Nkosi yami. Hallelujah. So uma sikhuluma ngale gama edlula abaprofeti bamanga basitshotshwa icorona. Nathi sasilukudla sathanda sasingabazalwane singengaba abaprofeti bamanga saphikisana nelizwi likaThixo. Haleluya. Eliphe kuyabakhona izifo ezingalapheki. Uzawudlula ukhulumile uthi nguye entini.
Angikilithi. Yes. Nomfazi yedwa. Lala naye. Uma ngiva ngomile lithi iBhayibheli indoda mayisele kwelayo iqulu. Hallelujah. Wawusika wonke lamakhulu. Abanye sivanya zamakhulu. Yawusika yana. Saka. Jesus. Abangisa bonke corona yabetha obushini yaba expose. Uchochese ayikho into existayo. uJesu fanele aqishe konke before esi. Hey, son. Nyaka singene umoya we-prostitute. Yiso lesi sikhathi ungena ko-Facebook kunabantwana abazimisayo bathi ngishota ngendoda. Inabo konke kunabomama bathi ngishota ngendoda. Nginayo imali. IBhayibheli lamuncwadi umprofethi uIsaya ithi abesifazane abasithenga 7 bayahlangana endodeni eyodwa bathi sinako konke asifuni imali yakho asifuni isikwa sakho kodwa sifuniswa ngawo. Yiso lesi sikhathi siphila kuleso sikhathi lapha besifazane inkaluko ibabambile badaneliswa ngamadoda wabo. Saka. Bashadile labanye bafuna uphethe. Hey. Siyakhuluma la Jesu yami. Hey, Jesus. Shobona na mama la. Oh holy. Wathuka basenza. Manyane ngithala. Hey. Jesu yami. Ngoba isintu sabo ukuthi kuthatha isithembu. Sagcwele nabafana abancane bafuna ngamantombazane. Aniboni yini? Yafuneka namehla. Siphethe imaphi yezulu, iBhayibheli. Sikhathi somahosha lesi, sikhathi sokufela. Hey, Nkosi. Amantombazane ayaphikisa amethaba yamali. Bafuna amadoda. Inkanuko iphushwa ngumoya. Hey, Nkosi yami. Kunomoya ophusha leyo nto. Liselani njengoba likhona. Likhona lokholo belubuhafu lo ungafuna amaqiniso emashongweni. Makhuluma amaqiniso njengale ndlela lithi kuyathukwa. Hey, Nkosi yami. Yiphi inhlamvu engiyithukwa? Uthasi yalula. Kodwa uzobuyela abantu
ecaleni ngoba ngifuna ukuthi bangithenge hlala nemoto masangisusa uNkulunkulu simphelise sogwini hlala nemali yenu abanye ufanayo esogwini the great tribulation ayikafi o-antichrist akakafi le Bhayibhile likhuluma kahle njengoba sisuka lapha sizobuyela emakhaya nathi sithathele abantu abafuna ukuphenduka uthola ukuthi senze imvuselelo yinto yokushunyayezwa kwamahedeni bathi kule mihla sishumayeza amahedeni abaphethe iBhayibhile uthwele bona kanti mina nginesabi bangcwele ngiyamhlonipha kuthwele amahedeni la abaphethe iBhayibhile
sizothandaza. Wathi abaseThesalonike uqala. Chapter 4, verse 13. Ukuvuka kwabafileyo, kepha asithandi bazalwane ukuba ligabina kwazi ngabalalayo. Ngabalalayo. Ukuze Njalo uyahlukanise lento kukhona abafile kukhona abalele ukufa. Wathi Revelation 8 la kahle leyo ndaba. Chapter 20. Ikhuluma ngokufa kokuqala, iphinde ikhulume ngokufa kwesibili. Ukufa kokuqala kokwasenyameni, ukufa kwesibili kokwesihoko. Kunovuko lokuqala, kunovuko lwesibili. Idibano yona labo bavuke kuvuko lokuqala ngoba bayakuyibona inkosi. Woe unto those abavuka uvuko lwesibili ngoba babheka kwi-judgment. Umikhuluma le Bhayibhile la kule ncwadi yaseThesalonike ikhuluma ngabalele ukufa, labaleleyo kukhulunywa ngalaba abangene ethuneni benoJesu. uJesu lento uyiqale eselapha emhlabeni ngoLazaro. Wasenzela umzekelo ophilayo ukuthi uLazaro ufile ungene egwabeni, bayasho boMarta naboMaria bahamba bayoripota kuyo Jesu bathi ufile lo mthandayo. Haleluya. Lethe Bhayibhile uthi uJesu kubo akafaka ulele. Uthi uJesu kubafundi bakhe masambeni siyovusa uLazaro umzalwane wethu. Uma efika ethuneni uthi Lazaro vuka, avuka uLazaro emkhululile idumo sokufa. Ngoba ukufa kusenyameni kodwa ukuphila kukumoya. Ukufa kusenyameni kodwa ukuphila kukumoya. iBhayibhile ithi inyama nomoya ziqhamuka ngokuphandileyo. Athi inyama ibuthakathaka kodwa wona umoya uyafuna. Umoya uyafuna. Uma kusunyelelwa into enjengalena esusa umuntu ezinzileni elithangeni, inyama inekani, inyama iyalwa, inyama ifunela ngamagugu, inyama izama indlela yokumelana nalento. Lalelani inyama yenza i-create indlela yokudilisa lento. Iyakhuleka inyama uma kusunyelelwa ngale ndlela. Kuthiwa yena noshumayelayo sizokubhala incwadi ngayo. I-create story yama esizofanela lento eyalo mntu lo. Ngiyangeva nje ngisho inyama mina kodwa umoya uyavuma, uyayangena lento ngoba isuka ezulwini. Abaphila kumoya baphila ezulwini, bengena ezulwini baphila ezulwini, nasemhlabeni baphila ezulwini,
usisi uNkulunkulu akakakhulumi usisi ukuthumeleza uJoshua kufanele behambe wathi control Moses control yourself Mzaba control yourself funa famous funa ukufela funa ukwaziwa uthenga imali yakho ayisebenzele abamlungu ukuthi wena unemalungu alutali bakhe nabo bashayela izandla ngasemuva moya kaSawule ukulalela abantu washima uNkulunkulu moya kaSawule ukulalela abantu akayenzi into uNkulunkulu abantu bampersuade haleluya bamkhulu haleluya uyabuya uJesu uyabuya uJesu uye ngiyayithanda le ncwadi kaMathewu uyabuza uPetro Nkosi uma ubuya lezi zakhiwo ezibheke phezulu siyobe sikhonana uthi akukho litshe elibekwe phezu kwelinye ilitshe elingayikususa nasakhiwo esakhiwe sabheka phezulu esingayikudilizwa konke kuzawudilizwa afethu yonke into izophelelwa ligaradi yabo haleluya nyekele iyabasha lento ayitheyiko ilaphi lapho ayitheyiko ukhonishito esizamthizwa akana kubekshe akana kune kona phakathi ayikho into phansi walapha engenaso isiphetho yabuya uJesu is coming yashuka umhlaba labanye abathi inoba sefikile umgwebo akubagwede okusemnandi siphezimani ya wena nomasondo wena ombhaka ungangani sontweni lamanyana wenza isono uyathola khuleka nomthola isono sijojo uthi uma ufika ekhwayeni othi uzawuhlabelela kukhona into ekuphazamisileyo during the day noma uphazamiswe sizinqe zentombi osibone ngamehlo enyama uma ufika phakathi kwalaba abangcwele vele bathi kuneliphunga
wenziwe abanigcokiswa ngazo yibo abanye bona ngathi bayahlanya ngoba nawo lamasonto la akhelwe phezu kwey'dubu kwi-foundation yakhiwe lona likhulu kodwa kwabulawa isilwane impethu the most inyukuza ziba yiningi impethu nabantu baba baningi njalo Jesus. Hallelujah. Nalempilo esiphilayo nya ivulelwe nguThixo ukuze kuvela beqiniso nabamanga. Uthi uJesu wayikhuluma kuncwadi kaMateyu, haleluya, verse chapter 25, uthi kuyaba khona ukwehlukaniswa kwey'mbuzi phakathi kwesizwe.
Ngiqedisa. Dala bokhokho nishone nami. Mina ngifuna ukukhombisa. Shona ngalehlalelani le kule yayito. Dala ngisusa zonke le zinto lezi. Ayisuke. Zonke le zinto dala suke khona shona nami. Ngiyacela bazabakhe ekhaya kaJesu. Dala bafana nensizwa bagijime bezela.
Jesus. Umbono wabasindiswayo ezulwini. Verse 9. Emva kokondabona naso wabasindiswayo ezulwini. Okwalo kusindiswa kwasemhlabeni. Kusindiswa kwasemhlabeni. Jesus. John chapter 1 verses 12. Ithi ke bonke abamamkela wabaphamandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Labakholwayo kwigama lakhe basindiswa emhlabeni, ukusindiswa kwasemhlabeni. Kodwa kukhona ukusindiswa kwasezulwini. Lapho kuhamba nemisebenzi athunjwane tababona bebheke esihlalweni senkosi alawo elandelwa imisebenzi yakhe. Jesus. Funda lo. Emva kokondabona naso isizwe esikhulu. Ekungekho namnye. Uthakoko nasibona isizwana esikhulu ngoba sasilakhiwe ngaboMikhayeli naboGabriyeli nelathile bandla neliletha phophosane somhlaba nelihlanganisa ngoba lubi wadwa. Jesus. There is a celebration. Hallelujah. Hallelujah. Funda lo. Siphuma kuzo zonke inhlanga. Nezizwe zamezizwe nabantu nelwimi siphambi kwetroni nabaphambi kwemvana. Yes. Ethiwe uhambo ngengubo ezingezoleko. Ngifuna ukuthi kuwe sebenzela ukhaya. Ungakhonzeli favor kodwa sebenzela ukhaya. Ihluphekele lento. Ibalihlanya mabaphuke namagama.
Asukume sibengenya. Sizothandaza. Umusa kaNkulunkulu usekhona omningi basana. Nawe Nkosi iyakufuna namhlanje. uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongcwele kaYesu. Wangadlulwa ngulo musa. Ungavumi Nkosi bayesu hokwini. Ungavumi Mungu. Ngifuna lo shoyo namhlanje. Wathi mfundisa kusenandaba. Noma sebengibize ngawapha amagama. Ungcono kufela enkosini kunokufela esonweni. Ngicela amashoyo othi ngicela umusa wenkosi mfundisi. Nginawo amabala enhlizweni noma ngingawashoko ngekhaba kodwa nginawo amabala. Ngivigazi likaJesu namhlanje likhona liyafutha. Lise fresh ngifuna ukuhlamba onke amabala. Bayikuli ingoma bathi mabala onke enhlizweni yami. Awungcolisayo umoya wami. Ngihlanze kuwo Nkosi yami. Cela abashoyo namhlanje.